UKhuzani Idlamlenze umfokampongose osanda kuzakhela igama ngokuthi bewine ikhaphu laphana emdlalweni obubanjelwe eWits. Bekumdlalo lona kubhekene ama-genre awu-4, i-hip hop, umaskandi, amapiano kanye negqomu. UKhuzani uposte ividiyo la khona ebephefoma khona ekhishwa abalandeli estage ngenxa yenjabulo. Abalandeli bebejabule kakhulu bembamba baze bagcina-ke bamhlula phela ngoba bebebaningi yena ubeyedwa-ke wagcina-ke esephuma estage ekhishwa yibo abalandeli wahamba waze wayoshona. Ngizoyidlala ividiyo uyibheke. Mawuthatha ukukhumbula uKhuzani njalo uma ephefoma banakho ukumbamba kodwa bemgeje. Hhayi cha, impela kulokhu-ke oGawuzi bebengenaye ngoba-ke bavele bathi nje wendoda sihlezi sikudonsa uma kuthi bayakudonsa laba. Hhayi manje awuke uhambe nabo sibone ukuthi bazokwenza. Awuthamele nansi ividiyo kaKhuzani kodwa umsindo sizowuvala ngenxa ye-copyright. Ake ngithi nje danke lapho.